Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande okubingelelayo ndlalifa izulu, uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa. Ngikholwa ukuthi nawe uyambonga kanye nami. Dumo lonke lungolwakhe lumfanele izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. UJesu Kristu izolo, uJesu Kristu namhlanje, yebo uJesu Kristu ingunaphakade. Ngiyacela-ke ukuthi bangcwele siguqe simbonge uNkulunkulu wethu, singene enkonzweni yanamhlanje, sizwe ukuthi yini lokho umoya akasiphathele khona. UJesu Kristu inkosi. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyaguqa phambi kobuso bakho sibonga sijabula ukuthi ukanye nathi namanje. Siyabonga Nkosi ukuthi ukhona, uyasithanda, usithande kuqala thina singakakuthandi. Wasibiza ngabahlobo bakho, wathi usibekile ukuba sithele izithelo, nezithelo zethu zihlale ukuba Nkosi noma yini esicela egameni lakho usenzele. Siyakubonga-ke Nkosi, siyakudumisa ngalokho. Akekho njengawe, akekho ofana nawe. Qhubeka-ke Nkosi uzambule nakuso lesi sihloko owasikhulekela ngaso, wathi masingcweliswe ngeqiniso ngoba izwi lakho liyiqiniso. Siyabonga uNkulunkulu wethu, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho njengaye, akekho ofana naye. Kusho njalo laphaya ku-Isaiah 42 verse 8 uthi niyakungifanisa ningilinganise nobani? Sifanane silingane. Hhayi akekho ngempela, akekho. uNkulunkulu akanaqhathaniswa nalutho. uNkulunkulu wethu siyamthanda. uNkulunkulu wethu usezosilanda, athumele indodana yakhe izolanda ibandla. Sihambe siyohlala simdumise, simkhonze. Yena yedwa sizwe ubumnandi bokuhlala ekhaya ezulwini. Wena ubuthandi lobu bumnandi na? Phila impilo engcwele. Phuma emkipitweni. Yeka ukuxonywa. Yeka ukuqoma. Uhlaleleni kulowo muzi? Ngoba ukhishelwe iy'nkomo nje kuphela? Hhayi kahle wena. Kahle wena uma usuba isigqila. Hamba uye ekhaya, phuma hamba uye ekhaya. Hamba nje uye kini. Uma bemthathile kusho ukuthi bekungesiyena owakho. Ikuphi okungcono bamthathe manje nokuthi bamthathe senishadile? Ikuphi okungcono? Lokho akudalile uNkulunkulu ngeke kushintshwe muntu. Lokhu uNkulunkulu akuhlanganisile makungahlukaniswa muntu. Makuhlukane ngoba ubengazange akuhlanganise yena. Bangcwelise ngeqiniso ngoba izwi lakho liyiqiniso. Uma uNkulunkulu esangibekile engigcinile kulo mlomo kophuma iqiniso. Limnandi alimnandi, liyahlaba libuhlungu makuyiqiniso lingcono kunamanga achaziwe. Ngoba akukho okufuna ngikuchaze la, funa ngikhulume iqiniso nje kuphela. Uma udivosile uboshelwe kule ndoda isaphila. Uma udivosile uboshelwe kulo mfazi esaphila. Uma uba ngomunye umfazi noma wenye indoda uyaphinga, ngeke ungene ezulwini. Hhayi mina ngiyakutshela nje futhi ngizokutshela nje ngiphinde ngikutshele uyaphinga ngeke ungene ezulwini. Wenza iphutha ngokumlahla sengathi wena unesono. Yini ndaba ungamthethelelanga? Yini ndaba ungamxolelanga? UJesu ngani ukhulume kahle. Wathi thethelelani ukuze nani nithethelelwe. Njengoba ungathetheleli wena sekuze kwadatshulwa incwadi yomshado ngedivorce, awuthethelelanga. Awuthethelelanga. Hambani nibuyisane. Hambani nibuyisane. Bese uyamtshela ukuthi uyaxolisa, ucela niphinde nishade, wenza iphutha. Uma enqaba-ke sekulungile-ke, kodwa wena eyakho indima uyidlalile, waya kuye wathi ucela niphinde nishade ngoba vele nanishadile. Khona-ke uma kuwukuthi use-move on nempilo useshade nomunye akusekho ozokwenza. But kuyabiza ukuthi uxolise ukuthi awumxolelanga, uxolise ukuthi awumxolelanga bese uyasivuma isono sakho. Uma ubhukhile bhala phansi, uma ungakasibhalile phansi bhukha. Ngikunikeze usuku ne-date bese ubhala phansi. Ayikho futhi enye indlela, iyodwa ukuvuma isono sakho. Angazi-ke ukuthi kwenziwa yini ngiqale laphaya ngingakayi esihlokweni sethu. Mhlawumbe uMoya oNgcwele ukhuluma nawe, uzomlalela na? Uzokwenza lokho akufunayo? Angazi nami, khona kodwa engikhuluma naye and uyathandwa ezulwini lo otshelwe sesemhlabeni ukuze angatshelwe sengale kwethuna engasezuphenduka. Asifunde izwi lenkosi ngokaJohane chapter 17 uverse 17. Kufundeka kanje, bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Izwi likaNkulunkulu lohlala liyiqiniso. Izwi likaNkulunkulu uyalilinda ukuba likwenze lokho alithume khona. Uthi akasiye umuntu ukuba azisole nalokho akuthatha isinqumo ngakho. Sikhuluma-ke ngokungcweliswa. Ake sikhulume sesiyaphuma manje ku-Second Chronicles chapter 7 ube 16 kuya ku-20, siyaphuma lapho manje. Singena besibala izinto ezingcweliswayo. Ake singene manje egameni lenkosi uJesu noma egameni likaNkulunkulu, liyangcweliswa nalo ngoba futhi liyangcoliswa, liyahlanjalazwa. That is why lingcweliswa, ngoba libuye lingcoliswe. Eyi, angazi uma bayangizwa yini. Kulungile, uma ungangizwa bazokusiza abanye. Igama likaJehova kufanele ulihlanze, kufanele lingcweliswe. Ake siye kuso iscripture esikhuluma ngokungcwelisa igama likaJehova uNkulunkulu wethu. Ezekiel chapter 36, Hezekeli chapter 36, ufunda uverse, uqale kuverse 23. Ngiyakulingcwelisa igama lami elikhulu elihlanjalaziwe phakathi kwezizwe. uNkulunkulu uyalingcwelisa igama lakhe elihlanjalaziwe phakathi kwabezizwe. Uxolo, ungabi yingxenye yalo olihlambalazile wena. Ungabi olihlambalazile, ngoba kuzoba buhlungu uma eselingcwelisa. Ngoba phela uma lihlanjalazwe wena, uzolingcwelisa ngawe futhi. Awe. Hhayi, uzolingcwelisa ngawe, akekho omunye futhi azoliklina ngayo igama lakhe. Wena olenze alaba unholy, and he will use you exactly to make it holy. That is his name. Uthi-ke ngiyakulingcwelisa igama lami elikhulu elihlanjalaziwe phakathi kwabezizwe, enilihlambalazile phakathi kwazo. Izizwe zazi ukuthi nginguJehova. Izizwe zazi ukuthi nginguJehova, iNkosi uJehova, lapho ngiyakungcweliseka ngani emehlweni abo. Ngiyakungcweliseka ngani emehlweni abo. uNkulunkulu uzosebenzisa wena ukungcwelisa igama lakhe. Athi kuvesi 24, ngiyakunithabatha ezizweni nginibuthe emazweni onke nginise ezweni lakini. Ngiyakunifafaza ngamanzi ahlambulukileyo, nihlambuluke, nginihlambulule kukho konke ukungcola kwenu nakuzo zonke izithombe zenu. Ngiyakunika inhliziyo entsha, ngifake phakathi kwenu umoya omusha, ngikhiphe inhliziyo yetshe enyameni yenu, ngininike inhliziyo yenyama. Ngiyakufaka umoya wami phakathi kwenu, ngenze ukuba nihambe ngezimiso zami. Niyakugcina izahlulelo zami nizenze. Niyakuhlala ezweni engalinika oyihlo, nibe ngabantu bami, mina ngibe uNkulunkulu wenu. Ngiyakunisindisa kukho konke ukungcola kwenu. Igama likaNkulunkulu liyangcweliswa. We praise his name, we make his name holy. Liyangcweliswa igama likaNkulunkulu. Uthi uzosebenzisa thina ukuthi alingcwelise. Uthi ngiyakulingcwelisa igama lami elikhulu elihlanjalaziwe phakathi kwabezizwe. Lihlanjalazwa kanjani leli gama phakathi kwabezizwe? Ake siyobheka ukuthi walihlambalaza kanjani uDavide, wayesenze njani uNkulunkulu. Walihlambalaza kanjani uDavide, wase enze njani uNkulunkulu. UDavide masifunda 2 Samuel chapter 12 verse 9. Udeleleleni izwi likaJehova ukuba wenze okubi emehlweni akhe na? Kukhuluma umprofethi kaNkulunkulu ethunyiwe. Ubulela u-Uriya umHeti ngenkemba, wathatha umkakhe abe ngumkakho, wambulala ngenkemba yabantwana bakwa-Amoni. Lihlanjalaziwe igama likaNkulunkulu. Kwabulawa uxolo, kwabulawa u-Uriya umHeti ngenkemba wayesethatha umkakhe. Ngalokho inkemba ayiyukusuka endlini kayihlo, or uxolo, ngalokho inkemba ayiyukusuka endlini yakho ngokuba ungidelele wathatha umka-Uriya. uNkulunkulu uyasizonda isono sokufeba. uNkulunkulu uyasizonda isono sokuphinga. uNkulunkulu uyasizonda lesi sono. Uthi kuhlanjalazwa igama lakhe. Khona abaphinga endlini kaNkulunkulu. Khona abaphinga nabefundisi. Khona abefundisi abaphinga nabazalwane badla emhlanjeni kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyasizonda lesi sono. uNkulunkulu akasifuni lesi sono. Uthi ngalokho inkemba ayiyokusuka endlini yakho ngokuba ungidelele wathatha umka-Uriya umHeti ukuba abe ngumkakho. Kuwukudelela uNkulunkulu ukufeba, ukuphinga, ukuhlobonga. Kungukudelela uNkulunkulu. Kungukudelela uNkulunkulu ukulala nesihlobo sakho. Kungukudelela uNkulunkulu ukulala noyihlo. Umuzwe ukuthi angikaze ngilale nobaba but ulalile nendoda endala eshadile. Kungukudelela uNkulunkulu ukulala nengane yakho. Kungukudelela uNkulunkulu lokho. Ukulala nesilwane. Abanye balalile nazilwane ngqo. Abanye bafisile ukulala nezilwane lapho bezibona zenza inkonzo. Ukudelela uNkulunkulu lokho. Ukudelela uNkulunkulu ukulala ngobulili obufanayo. Ukudelela uNkulunkulu lokho. Ubulili obufanayo bulale. Uyamdelela uthi uNkulunkulu akanangqondo. Wadalelani owesilisa? Wadalelani owesifazane? Ngoba ngabe navele nafana nje. Amanyala ukungcola. Delela uNkulunkulu. Uthini kuNkulunkulu ngabamdelelayo? Verse 11 ka-2 Samuel chapter 12, chapter 11, sorry, chapter 12, 2 Samuel verse 11. Usho kanje uJehova uthi, bheka, ngiyakuvusela okubi okuvela endlini yakho, ngithathe abafazi bakho phambi kwamehlo akho, ngibanike umakhelwane wakho, alale nabafazi bakho ekukhanyeni kwaleli langa. Isijeziso esinzima leso. Uzovusa umuntu, avuse umngani wakhe, avuse umakhelwane wakhe, alale nabafazi bakhe ngoba yena ulale nomfazi ka-Uriya wayeseyibulala indoda. Uyasizonda lesi sono uNkulunkulu uyasinyanya. Verse 12, ngokuba wena wakwenza ngasese, kepha mina ngiyokwenza lokhu phambi ka-Israyeli wonke naphambi kwelanga. Wakwenza ngasese, mina ngizokwenza obala. Uthi kuvesi 13, uDavide wathi kuNathani, ngonile kuJehova. Yileso sikhathi abhala ngaso iHubo 51, ulifunde iHubo 51, lapho ekhala kuNkulunkulu uDavide. UNathani wayesethi kuDavide, noJehova ususile isono sakho, awuyikufa. Ususile isono sakho, awuyikufa. Verse 14. Nokho uNkulunkulu uthi, ngokuba ngaleso senzo waveza ithuba elikhulu ukuba izitha zikaJehova zimhlambalaze, umntwana omzalelweyo uyokufa nokufa. Uveza ithuba lokuthi izitha zikaNkulunkulu zimhlambalaze. Sikhuluma ngokungcwelisa igama likaJehova. Yena uthi uzolingcwelisa ngawe. Uma ebulala umntwana wayenzani? Wayengcwelisa igama lakhe, eliklina libe holy. Uzolingcwelisa igama lakhe. Kodwa uDavide wakhala ngokungcweliswa kwegama, okungukuthi uzokhala ngoba uyena umphindiseli esephindisela ukuthi wena wenza into engafanele, wenza ukungcola endlini yakho nasendlini kayihlo nasethempelini. Iqale lapho indaba, ngathi uyajola, ujola endlini kaNkulunkulu. Nesibindi sokuthi ulale endlini kaNkulunkulu, uzolitheza olunenkume phakathi. Hhayi wena uzolitheza, ngiyakudabukela. Uyofisa engathi ngabe kuthiwa uzange uzalwe. Phuthuma, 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 buyela kuJesu ucela uxolo. Phuthuma uvume isono sakho. Ngoba uma ungenzi njalo, bheka isono sakho siyokufumana. Numeri chapter 23 verse 32. Uma ungenzi njalo, isono sakho siyokufumana. Ufuna ufunyanwa isono sakho? Ungavumi. Jesu usekhona ungummeli wethu. Nokho ngokuba ngaleso senzo waveza ithuba elikhulu lokuba izitha zikaJehova zimhlambalaze, umntwana omzalelweyo uyokufa. Sikhuluma ngokungcweliswa kwegama likaJehova uNkulunkulu wethu. Utheni uHezekeli 36? Ngiyakulingcwelisa igama lami elikhulu elihlanjalaziwe phakathi kwabezizwe, enilihlambalazile phakathi kwazo izizwe zazi ukuthi nginguJehova, isho iNkosi uJehova, lapho ngiyakungcweliseka ngani emehlweni abo. Wangcweliseka ngoDavide emehlweni abantu kade bulale u-Uriya wathatha unkosikazi wakhe. Wangcweliseka. Angazi mina ukuthi uzongcweliseka kanjani ngawe. Yini azoyenza kuwe ukuze angcweliseke kubantu bangakini ngalesi senzo senzile? Mhlawumbe udume kabi ngakini, uyaziwa ukuthi uhoshula izisu wenza ama-abortion. Ngifuna ukukutshela kodwa ukuthi lisazongcweliseka igama likaJehova lelo lilimazile. Mhlawumbe uyaziwa ngakini ukuthi akudluli ndoda, akudluli isiketi. Kodwa ngiyakudabukela. Ngithi mina buyela endleleni kaNkulunkulu. Shiya indlela yakho embi. Umkholwe, umethembe, umfuze uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakuthanda mntakababa. uNkulunkulu uyakuthanda. Wathumela indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ife esiphambanweni. uNkulunkulu uyakuthanda. Yeka ukungcola. Buya. Buya mntwana buya, ulindelwe ekhaya ezulwini. Uthi ngiyakulingcwelisa igama lami elikhulu elihlanjalaziwe phakathi kwezizwe, enilihlambalazile phakathi kwazo, izizwe zazi ukuthi nginguJehova, isho iNkosi uJehova, lapho ngiyakungcweliseka ngani emehlweni. Hhayi-ke ngokuvuma kweNkosi, uma siqhubeka ngiyafisa sibuke ukuthi wangcweliseka kanjani uJehova iNkosi ngoDavide lapho onile walala nomka-Uriya. Ngiyacela siguqe sithandaze simbonge uNkulunkulu wethu. Nkulunkulu onomusa, Dwala laphakade, phondo lwensindiso yethu, siyabonga ngakho konke esesikuzwile. Sisize Nkosi. Singalihlambalazi igama lakho, silingcwelise. Silingcwelise kuze nathi singcweliseke ngezwi nangeqiniso. UJesu Kristu iNkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Baba uNsibande uyavalelisa. Uthi ube nosuku oluhle. UJesu Kristu iNkosi.